Hayi ngoba senazi ke wenganza ukuthi igula lika Jama lichithekile. Ngokumazi kwami uBabes izinto angazenza. Oh Modimo. Oh Mampintsha la ukhona mfana na. Mekuwuthi umfana umngani kaMampintsha usuke wamsendela amantombazane azanyiwe. Wambizela koda cells koda pills. Wakubamba usisi. Oh unto you. Mekuthi intombazane eyazana noBabes wakwasenda ama emoji la wenu ukuba nqunu. Oh Modimo, oh Yesu la ngalomphefumulo. Ngoba uzodila nani uBabes tarali. Oh! Tholakele ipin manje, tholakele ke manje ipin. Angimazi umama kuphi nomngcele, angani Facebook noma Instagram. Angifundi mhlawumbe lokho nginifihlela, lokho nginitshena inganekwane. Ngiyamazi uBabes. Sengineminyaka ngimazi. Oh wazosigila umuntu omnikele iphini. Wema. Ngicela nibe ready nje ngeminye amanzi ngamanye amapipe umlilo omusha lo ozovutha manje. Yabona umlilo opignazi ungawulokothi ungawothi babeyicula beyazi ipignazi lecula. Kuzovutha lo mlilo ke manje. Meke nashelana nadiyemana noMampintsha uzobanjwa manje. Lento ehlelisho eBhayibheli ukuthi akukho ngaphansi komthunzi welanga okunganaso isikhathi sazo sokuthi kuvele. Konke kwakutshontshwa kukhwabaniswa kuzobanjwa kuzoklina umgaqo manje. Hello there guys and welcome back to my YouTube channel. My name is Sizwe. Please do not forget to subscribe, like and also share this video. So after Babes Wodumo got the password to Mampintsha's phone, his best friend Sizwe has come out to speak on TikTok to warn people actually who are in his DMs, his side chicks, that Babes Wodumo will definitely come for them one by one. He also said that if you're a guy who was giving Mampintsha girls, then you should also be scared because she will come for you guys. Do let me know what you think in the comment section below, and thank you so much for watching this video. I'll see you in my next one. Bye.